Asiphinde sinibingelele sinamukele ngaphansi kwe-YouTube channel uSiba lukaZulu. Kwisifundo sethu namhlanje sizobheka izinhlobo zamabizo ezintathu. Sizobheka amabizo qoqa, sibheke amabizonto, siphinde sibheke namabizo omfakela. Ake sihambeke sibheke ukuthi amabizo qoqa ayini. Ibizo qoqa yigama elisho izinto eziningi lilodwa. Okusho ukuthi ngamanye amazwi singasho ukuthi ibizo qoqa yigama eliqoqela ndawonye izinto eziningi noma eligoqa izinto eziningi ngegama elilodwa. Ake sihambeke sibheke izibonelo zamabizo qoqa. Isibonelo sokuqala-ke sebizo qoqa yigama elithi umhlambi. Leli gama-ke lisho izinkomo eziningi eziqoqelene ndawonye. Okusho ukuthi lifaka phakathi izinkomo eziningi liligoqe ngegama elilodwa elithi umhlambi. Ngakho-ke igama elithi umhlambi sithi ibizo qoqa. Isibonelo sesibili-ke sebizo qoqa yigama elithi imfuyo. Leli gama-ke lisho izilwane ezifuywa ekhaya okungaba izimvu, izinkomo, izimbuzi njalo njalo. Ngakho igama elithi imfuyo liyibizo qoqa ngoba lifaka phakathi izilwane eziningi noma lihlanganisa izilwane eziningi. Ake sihambeke sibheke amabizonto. Amabizonto amabizo asuselwe eziqwini zezenzo ngokubulala unkamiso ogcinile esiqwini sesenzo bese kujotshelelwa u-o. Sizokhumbula uma sikhuluma ngesiqu ukuthi leyo ngxenye esalayo uma ngabe sisusa isiqalo ebizweni. Isenzo igama elisitshela ngalokho kusuke kwenziwe. Ake sithathe-ke nazi izibonelo sibone ukuthi amabizonto akheka kanjani. Bathi amabizonto akheka ngokuthi sibulale unkamisa ogcinile ebese sijobelela u-o esiqwini sesenzo. Ake sithathe nasi isiqu sesenzo udlala. Ibizonto-ke lizokwakheka ngokuthi sibulale u-a logcinile esikhundleni sakhe bese sifaka u-o. Uma ngabe sisusa u-a lapha logcinile okuwunkamisa ogcinile bese sijobelela ngo-o, sizoba nesiqu udlalo. Okusho ukuthi ibizonto lizobe selithi umdlalo. Asiphinde sithathe nasi isibonelo sesibili. Sizothatha isiqu sesenzo ulobola. Okusho ukuthi uma ngabe sakha ibizonto lapha sizobulala unkamisa logcinile okungu-a ebese sijobelela ngo-o. Okusho ukuthi uma sisusa u-a lapha sifaka u-o sizoba nesiqu ulobolo. Uma ngabe siphongoza ngesiphongozo esifanele sizoba sesiba nebizonto elithi ilobolo. Ngokuvamile-ke amabizonto singasho ukuthi aphawuleka ngonkamiso ogcinile okungu-o. Ake sihambeke sibheke amabizo omfakela. Amabizo omfakela amabizo asuselwa kwezinye izilimi noma abolekwe kwezinye izilimi. Ake sithathe izibonelo zamabizo omfakela olimini lwesiZulu. Isibonelo sokuqala sinegama elithi umbhede. Leli gama-ke lisuselwa egameni elithi bed okuyigama lesiNgisi. Isibonelo sesibili sinegama elithi iwindi. Leli gama-ke lisuselwa olimini lwesiNgisi egameni elithi window. Isibonelo sokugcina sizothatha igama elithi ikamelo. Leli gama-ke lisuselwa esibhonweni egameni elithi kamer. Nawe-ke uvumelekile ukwengeza wakho amabizo omfakela lapha kuma-comment. Umbukiso wethu namhlanje sizowushiya khona lapha. Asiphinde sibonge ukuthi ube ingxenye yombukiso wethu namhlanje. Asikunxenxe ukuthi usubscribe ngaphansi kwe-YouTube channel. Ushiye ukuphawula kwakho lapha kuma-comment. Uphinde ulike nevidiyo yethu namhlanje. Kuze kube ngokuzayo siyavelelisa.